Welcome back to the morning show. No, Pastor Winning. We are still delving into the world of dreams, into our world of spirituality as well. It is African spirituality rather. So, Pastor Winning, ngaphambi kokuthi sekefini sikhulumile kabanzi ngamaphupho amaningi, kodwa khona leli landela leli mhlambe ngiyacabanga ukuthi ungasichazela kabanzi ngala sike siphuthume kulona. Well, there's a lady who dreamt of her aunt inquiring about time, prompting her to reach for her wristwatch, only to discover it shattered or broken. Ingabe kuchaza ukuthini lokho? Asike silalele. Good morning, TMS family. Ke ne kopa go botsa pastor gore if o lora motho go botsa nako mo toro like ke lorile ga gadiwa ka mpotsa nako mo torong. So the time ke re ke sheba watch mo ene ke ke ntseletso go ke sheba go ke nako mang ke re ke mlela nako ke ka go washa ka senyegile like manaka a senyegile a sa leo manan a dulanteng. So a zange ka khona mo bolela nako because of that. So ke ne ke upela go itse go e meaning if motho go botsa nako mo torong and then you find gore watch e senyegile. Thank you. Pastor, ngiphuthuma nje. U-antu uyabuza ngesikhathi, mebuza isikhathi usisimethi mbheki iwashi uthola ukuthi induka esamanga ngendlela right ke simoshekile nje iwashi. Ingabe chaza ukuthini lokho? Nake singakusho asikuveze kokuqala ukuthi ngokwesintu abantu abaningi bayiliphupha iwashi ngoba kuye kufanele ifake isiphandla yayibona. Omunye kuyenzeka uthola ukuthi ngesikhathi kade umsebenzi uyidalwa ebese liphupha iwashi khomba mhlawumbe kade ifaka isiphandla vele yabo yabona iwashi noma umunye makufanele afake isiphandla uyalibona iwashi yabo but yasidlule lapho yabo uma iwashi liphukileke lingaphuka ngoba mhlawumbe umuntu okade efaka isiphandla kungafanele bese elibona lewashi liphukile yabo kukho umuntu mhlawumbe ubefaka isiphandla kanti akufanele ngabe uyasifaka lesiphandla yabo noma lesiphandla sifakile samukelekile yabo empilo kunaloko mhlawumbe ukufaka lesiphandla kungaletha inkinga empilweni yakhe yabo mhlawumbe sekunalezi kunoba inkinga ezidalweni zakhe yabo kodwa futhi asidlule lapho komunye kumuntu othotha kenzanga lutho nje yena uziphuphela leli washi liphukile lento ingakhomba ukuthi kukhona ukuphazamiseka okuthile kweinhlelo zakhe okuzoba khona empilweni yakhe yabo ukuthi ngeze kube nama plans athile noma kunenhlelo asuke nazo izothi ukuphazamiseka lezo nhlelo lezi asuke esebenzela lapha kwazo noma kufanele ngabe usebenzela lapha kwazo yayibona. Hayi, ayizwakele pastor asesiphuthume kwelinye iphupho.